Asikho esindlebende kwabo. Asipholiseni ingqondo. Asambeni. Hello, sanibona nidumelang igama uZandi isibongo umfeka umalwandle lo lwandle kalwela lwezibhekane zona esihambela lekude phezulu. Do join. It's a story time. It's a story time. It's a story time. Hey, kuyabanda. Noma ngabe unganjani, kwenu ubalekile. Igazi lakho alikulahli. Before ke ubuke lo mbukiso, bhanya ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukuqhafaza ibhathini lapha elithi subscribe, ungakhohlwa ukuqhafaza ibhathini elithi turn on notification bell, ungakhohlwa futhi ukuqhafaza ibhathini elithi join channel membership. Lapho ke uzoba yilungu lala ekhaya, uthole wonke ama-channel packs, uthole wonke ama-discount obulungu, nazo zonke ezinye izinto ezizayo ezisazomenyezelwa. So ngiyacela ukuthi uma uzobuka amavidiyo and uma ufisa ukungiseka ngokugcwele, ungalenzi iphutha lokuthi uwa-download, kepha wabuke nazo zonke izikhangiso zawo. Ake sipholiseni ingqondo, njengoba wazi ukuthi ngezinye izikhathi ezinye izitori engizixoxayisa ngempela, ngezinye izikhathi izitori ezizimo zempilo mina nawe sidlule kuzona esanamhlanje sipholisa nje ikhanda. Ake sihambe-ke sisintinini ngamehlo engqondo siyothi cababa esigodini sesakwamthetha le empangeni KwaZulu Natal. Uma sifica lapha kwesakwamthetha masifika-ke sifika sithola intokazi esencane enhle, intokazi le indoni yamanzi, into ethi mayihleka ithi faca, ebese ithi mayibheka ivula amehlo ithi bhanya, kuvele nje kube ngazukuthi nje kukhanya izulu qobo lawo. Awayemuhle uZamambo mntakamkhize bakithi, emuhle isigqamfazana esithandekayo. uZamambo-ke le wayezelwe nje eyedwa qaba, kube elinye igama lakhe babembiza ngoZesulwe. Lelo-ke kwamawakhe ekhaya, umawakhe nje wayembiza ngoZesulwe. Ngani? Ngoba uZamambo wayeyedwa qwaba kubo, ezelwe nje eyedwa. Umawakhe wamthola kade ephuphunyelwa amasu amaningi, ngokuthi wathi uma esethola yena wayengesenalo nethemba ukuthi naye uzophila. Wasethi ayi, uNkulunkulu ungesulile izinyembezi engizikhale iminyaka. Kepha-ke esigodini wayaziwa wayaziwa ngokuthi uZamambo, uZesulwe kamama. NangokuZesulwe kamama siyambona edushuzele khula isigqamfazana sentombi enhle eziphethe kahle kuKwaZulu la. Umsisi uthanda uhamba umkhosi womhlanga, futhi uyigagu untombazana lo, uyigagu. Uma esesho ngephimbo lakhe elimnandi, usho kuduma izihosha ukuthi mase kungena yena enkundleni kuthiwa uphakamisa unyawo, kuthiwa ntombi phakamisa unyawo, athi ngiyitshitshi phaqa. Hey, hhayi ngiyakutshela wena, kwakuma wonke umuntu abuke ukuthi hayi, abesiyalilizela kumama kathi uZesulwe kamama. Asho umama akhe mesembongela kuze kuzwakale yena yedwa. Izintokazi zithe shaye, zihlobile ngemhlobiso yakaZulu, ziqhakazile, zivunule ziconsa. uZesulwe-ke wafunda isikole, wakhula waqeda-ke umatikuletsheni, ngokuthi-ke amandla ekhaya kubo ayengekho kahle ukuthi amqhubezele njengabanye abantwana, aqhubeke naye ayofunda-ke enyuvesi. So wagcina nje uZesulwe-ke owumntwana odishazelayo khona ekhaya, ezama amatoho, ebambeyeka lapha nalaphaya, kungahlangani. Ukungabi nanhlanhla kukaZesulwe-ke noma-ke uZamambo wethu ematohweni kwakufana ncamashi nokungabi nanhlanhla yakhe kwezothando. Bheka ngoba nje isoka lakhe lokuqala uVusumuzi, wavele uVusumuzi wamgqekeza ubuntombi, wamthembisa umshado, wamkhokha ubutshitshi bakhe, wamqhoyisa. Wathi mekaqeda ukumqhoyisa wahamba uVusumuzi shwi, wabheka kwelaseGoli indonga ziyaduma makafunda isikole kahle leli soka ababefunda nalo, bekhule ndawonye, behlala khona endaweni eyodwa, futhi-ke befunde nasesikoleni esisodwa. Ngokuthi-ke isoka-ke lona laba nenhlanhla lokuthi lihambe liyofunda, lase-ke limgqekeza ubuntombi, lamqhoyisa, lashiya limthembisa ukuthi nakanjani mhla laqeda isikole
liyobuya lizomthatha limenze unkosikazi futhi ngeke ligcine lapho, liyophinde-ke liqhubeke nokuthi limse esikoleni phela ahambe ayofundela ezemfashini ngoba uZamambo wethu lo uZosulwe kamama wayewumuntu oyithanda kakhulu into ehambisana namasiko nezithethe, ngakho wayekuthanda futhi ekwazi ukwenza ubuhlalu obuhle owawuthi nje uma ngabe wenzelwe uyena ubuhlali uzoya emcimbini noma uzoya egigini noma emshadweni kwakucaca isandla sakhe nje sasihle kakhulu. So isoka lakhe lalimthembisile ukuthi mase liqedile lona ukufunda liyobe-ke seliyabuya limthathe limuse esikoleni sefashini ngoba wakucaca ukuthi uwumuntu ogudi kakhulu ngesandla. Siphinde futhi kule ndabana yethu sithola umndeni WakaMbatha. umiwe kahle kulo mndeni, kudliwa ngezambane likaPondi inkosi impela, kodwa-ke kulo mndeni-ke izingane zakhona zintathu, eyodwa yokuqala kwakuwumfana nokwakuyizibulo lakhona babecabanga ukuthi yilona zibulo-ke nkosi yami eliya liyothatha umndeni liwubekelele endaweni ethe thuthu liqhubezele nomnotho ngoba la kuleli khaya kwakukhona nazo nezitolo lakwaMbatha, so kwakuyiKaMbatha ekhaya kwakubukamfana ekhaya lakaMbatha, igama lakhe kuZiggy. So uZiggy kwakubheke-ke ukuthi aqhube umndeni awuphakamise, aqhube namabhizinisi asekhaya ngoba babemlama babeze emva kwakhe, kwakungamantombazanyana nje amabili vo. Nango-ke uZiggy-ke mekhule ekukhuleni kwakhe kuyabonakala ukuthi uZiggy engazi ukuthi ikhona intanjana kaParafini engadonsi kahle, kepha ngoba naku-ke uZiggy wayethandwa kakhulu ekhaya lakhe, bemthatha njengenkosana, leyo ndawo yakhe yayingaconsi phansi. So kwakuthi noma esekhuluma uZiggy ekhuluma into ephuma eceleni ehleka ehleka into engazwakali, ehleka into engapheli, babe bangamnaki, bazame nje ukumqoqosha nangangokuthi bazama nanokuthi bamhambise phela ebantwini abaphezulu abasebenza ngezengqondo, abakwazi ukubona ingane ukuthi inankingani, kungani ingabambi kahle esikoleni. Kwahamba kwavela ukuthi uZiggy-ke uyileli hlobo lelu labantwana olubizwa ngokuthi ngesingisi phecelezi uDown syndrome, and njengoba eDown syndrome kusho ukuthi zininganyana izinto azoba nezingqinamba empilweni ngokukhula, ukuziqonda kangcono njengabanye abantwana. Okokuqala nje okwakuzoba inkinga kuyena indlela akhuluma ngayo nabanye abantwana phecelezi communication, nendlela aqonda ngayo izinto, kusho ukuthi emhlabeni kaZiggy kwakunamakhalazi abonwa uyena kuphela, omunye umuntu ayengangawaboni, nokwakwenza-ke ukuthi kube lula ukuthi uthole uZiggy ekugqolozele nje engakhulumi lutho kodwa eyihlekela nje hehehe. Awu sisi, mawumbingelelile futhi kona uZiggy wayechazeka kakhulu hehehe. Yebo sawubona sisi, hayi sisi, aloke kubingelele enambuzele njalo, kodwa-ke into eyinhle ngayo ukuthi ekhaya kubo babemthanda, egqoka kahle uZiggy, egqoka kahle ngebhadi-ke ngenxa yesimo somqondo wakhe noma indlela ayiyona. Akakwazanga ukuthi afunde aze asiqede isikole, kodwa kwakungabonakali ngoba ekhaya kubo babemkhulise kahle futhi ephila kahle futhi bemgqokisa kahle, eclean, ehlanzekile. Wawungeke usole lutho uma ungazi ukuthi ikhona inkinganyana anayo. Hhayi-ke uZamambo-ke isoka lakhe lokuqala lamlahla, lahamba la ekolishi, lithe mhla libuya isoka lakhe ekolishi inkosi yami uZamambo elalimthembisa umshado, la nenhlanhla lathola omuhle umsebenzi lo, laphinde lahamba futhi seliyosebenza-ke manje eGoli. OkuWest elakwenza ukuthi nje lavele labuya selihamba nje nentokazi isibhatshaphatsha, i-yellow bone, into engazi ukuthi moyicofa ngomunwe nje izovela ithi qhafa. Indlela intokazi eyayiyinhle ngakhona neyayicwebezela ngakhona, into nje ethi tswi mekhuluma Dumelang ring mina rata. Hawu kahleni bo, lo muntu nkosi yami mina ungishiye engiqhoyisile, wangithembisa umshado, wangithembisa ukuthi isasa lethu sizoqhakazeka, ngizoqhubeka nanesikole, usevele wangilahla kanjalo nje. Akasabhali nencwadi encane ukuthi akasangifuni, eyokusho nje mina soloko ngabambelela ucu. Hayi inkosi yami uZamambo wathi noma ethi uyazama uyaligijimisa isoka lakhe, ufuna nanokubona ukuthi ucu ayelinikeze lona lusekhona na. Hayi lutho, ulucu alisekho, isoka kusho ukuthi nje selimalile lingazange limtshele zabuhlungu lezi zindaba, kangangokuthi azange alale ngalolo langa ubusuku bokuqala libuyile, wakhala kwaze kwasa kwamanzi umcamelo. Wabona uma wakho ukuthi Nkosi yami ingane yami ayiphathekile kahle, wahlala phansi wayiduduza, wakhuluma naye, wayitshela ukuthi ayibe nethemba, mhlawumbe
usazobuya aphinde amthathe lo mfana amenze umfazi wesibili ngoba phela sikhona isithembu kaZulu. Hhayi-ke uZamambo wahlalela kulolo themba ke Nkosi yami ukuthi ngelinye ilanga leli sokanyana lakhe luvuse lingenaqiniso liyobuya limesulize nyembezi ukuthi abe unumber 2. Hhayi sahamba isikhathi kunaloko laphinde labuya futhi isoka selibuya-ke manje sebebathathu sekhona umntwana omncane la kulo mndeni sebehamba ngemoto kanokusho ecobezelayo uthe sabheke loko kwathiwa hey njengoba libuyile nje lizocaca. Kwanzima kakhulu-ke lokuthi seliyagaca-ke manje okubuhlungu ngoba babe ongomakhelwane safika isimemo kubokaZamambo ukuthi abafike emgcagcweni ngokwenjwayelo kuZamambo kwakuyilo owayehola izintombi makuthiwa nje kuyoculwa kuyobholohwa kunomgidi-ke especially mangabe wakushada makufundelwa nje kwawaziwa ukuthi amaculo anohlonze ahlaba hlosile aholwa nguye uZamambo. Wayicabanga le ndaba uZamambo kaningi ukuthi kambe into engizoyithini le manje mina futhi sekubhekeke ukuthi ngihambe ngiyohola izintombi laphaya kube yimi engizobe ngicula laphaya lo muntu wangiqhoyisa washiya emisa iduku wahamba engithembisa ukuthi uyobuya ngishade nanamhlanje usengiziba nje and okukhulu kunawo wonke ukuthi usebuye sezoshada ngenze njani. Hayi ezinye izintokazi zimqinisa idolo endaweni zimqinisa idolo zithi hayi phela isithembu kaZulu sikhona wena nje mhlambe usathathekile nje ngoba uthathwe igoli lo msushanyana wakhe uzokhathala uyabe yakhumbula ukuthi ukhona wena wayekuthembisa umshado futhi abe yakuthathe-ke akwenza unkosikazi wakhe wangempela usazidlalela nje kwamanje usathathwe impilo zase zimmisa idolo ukuthi hayi sicela nje ukuthi uvele ugqoke ube muhle ungafani neze ney'nkinga zakho uvunule uconse naye mzukwane ekubona usuviliyela lapha ucula uzukhasa phansi abone kahle ukuthi ngenza iphutha la. Hhayi nangempela uzesulwe wesula izinyembezi zakhe uZamambo wesigodi ekhalakhala lesigodi igagu lesigodi uzesulwe kamama wasula iy'nyembezi waqonda khona wathi ngizobabonisa nalowo mfazana wakhe ngifuna abone ukuthi khona mina giya mina la angeke azacula afike kumina futhi angeke abe igaga afune futhi angeke abe muhle afane njengami. Wayethandeka kuZamambo-ke njengoba ngike ngasho ukuthi wayehlonga amehlo amahle ngathi awejuba vele athi bhanya uma ekubuka nje uvele ubone ukuthi wow yayinhle intokazi kaMkhize bakithi. Lafika usuku olukhulu liyamshaya uvalo uZamambo liyamshaya uvalo uZamambo lento azoyenza akakazayenze futhi ibuhlungu kodwa enjalo uziqinisa idolo ukuthi ngiyakhona angifuni nje ukuba ihlaya esigodini ukuthi ngahluleka ngisho nakuyovela kulo mshado ngase ngihluleke ngaleyo ndlela. Wazigcinisa untombazane wazicwebezelisa iy'ntokazi zamqhina wamuhle washo ngomqhino wakhe wahloba waphelela ngemvunulo yakhe yesintu waqonda khona hhayi wayengaculi uZamambo wayekhasa phansi wayecula azave kuzisa izinqa aphakamise izinqa adlalisele aphakamise isigege sakhe sithi phequ ngakula isoka leli elishadayo. Hayi nezintokazi mesenze njalo-ke zimahalalisele zimkhuthaze kakhulu ziqhwabe izandla zicule ngamandla zize zimngunge zisondele ngakuyena zimphelezele aze aye ngakula isoka afike adlalisele amandla akhe afana nokuthi nje uzithelela amanzi emhlane wedada isoka nje lalibonakala nje ukuthi hayi cha alisenayo nje nencane intshisekelo Nkosi yami ngoZamambo. Wagoduka ngalelo langa inhliziyo yakhe ibuhlungu ukuthi isoka lakhe belingancumi ngisho nokuncuma noma eselincumela ecula eviliyela kodwa-ke impilo iyaqhubeka. Hhayi-ke wagoduka-ke Nkosi yami uZamambo ngalelo langa wakhuluma nomama wakhe wokugcina wathi ma ngiyamkhipha uVusumuzi enhlizweni yakhe noma wakhe wamqinisa idolo wathi hayi ngane yami ngiyavumelana nawe yabona le eyanamhlanje yona noma sowenza kanje lo mfana angancumi ngisho ukuncuma kodwa-ke ngithi mntanami mina ake ungasheshe ulilahle ithemba kodwa uma uthi uyamkhipha inhliziyo yakho mntanami. Hhayi-ke sihambeke isikhathi-ke uZiggy ngapha uyakhula naye ekhaya kaMbatha le kubo kaZiggy inhliziyo yabo ibuhlungu ukuthi babesoloko benethemba ukuthi lezi zikhathi le minyaka uZiggy ayesekuyona wawuyoshaya sekufike isikhathi sokuthi naye esekhuluma indaba ukuthi usethatha umakoti futhi usenabantwana ngoba phela ngithi wuye oyindlalifa yala ekhaya kaMbatha kufanele amisele leli khaya athathe namabhizinisi kodwa hhayi ngendlela wakubonakala ngayo-ke engathi kwakungeke kube yinto ezokwenzeka. Hhayi-ke Nkosi yami uZamambo aqhubeke nempilo aphinde athole elinye isoka lakhe-ke isoka alitholayo-ke manje elilandelayo-ke silithola leli soka
akulona elasendaweni, utisha ofike noma hamba nendlwana besikole, kwahamba lesi sikole saze sakhiwa sama. Lo tisha-ke okubuhlungu-ke nawe uthi owakwenza kuZamambo wavele nje wamala wamtshela ukuthi hhayi angeke akaliboni ikusasa naye ngoba akafundile. Wavele kwathi isikole mengabe sekufika inkontraka enkulu, isikole sesakhiwe sesimile, kwaqashwa othisha abanye abaningi, wavele washada no-mistress wamshiya. Waphinde kwakusala kwakhe futhi uZamambo, Nkosi yami, wakhala kanjalo, Nkosi yami, leli soka lakhe naye selimlahla. Awu-ke manje uZamambo inhliziyo yakhe isibuhlungu, uthe esuka lapho-ke wayezilahlela komunye umlisa owayekhona laphaya endaweni, naye owagcina wasendaweni owayefike naye inkontraka eyayizokwakha. Kodwa-ke nalapho futhi akuhambanga kahle, okungasho-ke ukuthi ukuqoma njalo kukaZamambo kwakuhambisana nokuthi akaziphethe kahle. Kwakuyikona nje ukuthi akanayo, Nkosi yami, inhlanhla yokuqoma abantu abafana naye abayaziyo ukuthi bafunani empilweni nabafuna ukuqhuba impilo ngeqiniso naye. Hhayi-ke kusukela lapho kuZamambo-ke selahlwe lelo soka lasenkontrakeni, wavele wabona ukuthi impilo ayikho, wavele waphuma kulo, waqhubeka nempilo yakhe ngendlela aqhubeka nempilo yakhe ngalo-ke. Wazama ukupholisa amanxeba-ke kubo kaZiggy, njengoba kwakuwabantu ababekhona khona laphaya kwesakaMthethwa isigodi, kukhulwe ndawonye kowomakhelwane, bahamba bayibuka impilo kaZamambo ukuthi uZamambo bayamazi emntwaneni bakhe. uZamambo bemntwana oziphethe kahle, akaze aphume ngena ezindlini zabafana, kahle kahle akaze nje abe nenhlanhla yokuqoma umuntu owaziyo ukuthi ufunani njengaye. Kepha kukona ukuthi useqome kaningana, ukuthi akukona ukuthi uziphethe kabi, ikona nje ukuthi akazange abe nenhlanhla. Hhayi, bahamba bayibuka le ndaba, bayihlanganyela bewumndeni, bayingqumuza ukuthi hey, kunganjani uma singavele sikhulumele uZiggy wethu, simkhulumele laphaya uZamambo, ngoba le ntokazi siyayazi ibiziphethe kahle, futhi-ke ngendlela anothando ngayo, afudumele ngayo, nenhliziyo efudumele ngayo uZamambo, angakwazi ukumphatha kahle uZiggy. Futhi bayazana, ngisho behlangana emgwaqweni baze bame baxoxe baze babhansane, ungabazi ukuthi baxoxani. Wayewumuntu nje onesiphiwo esihle kakhulu uZamambo sokuqonda abantu, enenhliziyo enkulu. Hhayi, bavele bathi hhayi, bahlanganisa u-1 no-2 bathi hhayi, laba babili sizomlobolela uZiggy lapha kaMkhize, ngoba vele uZamambo sezimshile, ontanga yakhe manje sebesemzini yabo, namasoka akhe nesoka lakhe lamqhoyisa lamlahla. Vele akulula ukuthi anqabe, uyamazi uZiggy, bakhule ndawonye. Ihlanganiswe le ndaba, hhayi ukuthi ngelinye ilanga nje kuvele kubonakale nje abantu bakaMbatha betheleka kubo kaZamambo bezocela isihlobo esihle. Awu nani zocela isihlobo esihle, kanti bacela isihlobo esihle nje sebekhulumile ngasese noma kaZamambo uzamile ukuthi alalalise, kodwa-ke uZamambo wathi ukuyichitha le ndaba, wayichitha, wagcina sekungazi ukuthi useyayizwa kancane ukuthi eyi, kodwa makathi uyabuka impilo, ontanga yethu bangishiyile, isoka lami elangiqhoyisa langilahla kabuhlungu. Nalo engamthola enkontrakini engangicabanga ukuthi mhlampe-ke na ngoba akafundanga siyafana naye uzongithanda ngiphathe kahle, naye waphinde wangilahla. Okungaphezu kwaloko-ke, lo wesi-ke naye owangilahlela ukuthi useqoma omunye ofunde, hhayi, angivele ngimthathe uSipho, wayivuma le nto, kodwa uyivuma nje, eyi, unako ukungabaza, Nkosi yami, ukuthi eyi, kodwa uZiggy bakithi uyakwazi kona ukuqabula umuntu wesifazane. Khumbula phela ukuthi uZamambo useke waqatshulwa, sebeke bambamba kancane, useyayazi naleya ndaba enkulu ukuthi ihamba kanjani. Manje unayo le mbuzo omningi ukuthi kodwa uZiggy uyakwazi nokubamba umuntu wesifazane, kodwa Nkosi yami uyakwazi ukuqabula umuntu. Wathi hhayi, wabuye waziduduza wathi hhayi, ngobona khona ngoba kaMbatha kuphilwa kahle, kumiwe kahle, akusenani, ngiyobona phambili. Uma ukuthi akayazi le mpahla, sengomfundisa mina, ngoba ekugcineni kosuku owami phela. Uma engafundiswa yimina uzofundiswa ubani? Hhayi-ke sihambe isikhathi-ke kulotsholwe kaMbatha, balobole baze bavele bazishaye zonke ziphelele, bakhokhe nalo mqhoyiso kaSipho lowaya owawuhafu owakuthenjiswa ukuthi uzobuya uzoqedelwa mhla esolotsholwa. Awu, bawushaye bazishaye nangaphezulu, baze bashaye nebhansela ngaphezulu. Wawungemuhle umgidi wey'ngane, wawungemuhle umgidi wezingane, wawungemuhle umgidi wezingane, wawungaboni uZiggy wena, wayetsheliwe ukuthi Ziggy namhlanje usuku olukhulu. Eyi, emuhle uZiggy, evunule econsa uZiggy, ezizwe ehambe qholosha azazibuka amacala, azame yedwa engazi ukuthi abantu abekho, uyedwa lami khona azahleka athi wawungafungi uZiggy ukuthi uyabona ukuthi kwenzakalani, kodwa-ke wayebona ukuthi kwenzakalani. Okay, zihambe izinsuku, ahamba amalanga. Hhayi-ke sifike isikhathi lapho sekufanele-ke uMthimba uthathe uZamambo
umhambise emzini wakhe kaMbatha kubokaZikho, umkhenyana wakho umlindile. Hhayi afike nebhokisi lelo lomshado. Usuku lokuqala balale nje kube mnandi, avuke uZamambo shabasheka abomakoti, atatazele nama-blackface. Ayakhuza umama wasemzini athi, hayi Zamambo, ungazigilazi kakhulu kangaka Nkosi yami la ekhaya sinabo abantu abasizayo. Athi hayi khululeka mama, ngifuna nje ukukutotosa kubonakala ukuthi ngifikile. Hhayi nangempela ayifundiswe kahle-ke intokazi yakaMkhize, engasagqishazeli, engasemuhle ecwebezela. Umama wakhe kwazise phela wayemsikelile amaphinifa amasha ceke, ngoba kwakulotsholiwe kaMbatha, elandiwe unkosikazi, elandiwe umfazi. Hhayi-ke sihambe isikhathi-ke, usuku lokuqala, olesibili, uZiggy vele izingelele embhedeni nje ingene igqokile. Iyakhunjuza ukuthi ayiyogeza. Uma wayoyitshela ukuthi ayihambe iyogeza, khumbula phela ukuthi sithe uZiggy lo uthe ukuthi kancane u-Down syndrome. Uyakhunjuza ukuthi akayogeza. Manje-ke uma kaZiggy sehlalelwe umsebenzi ukuthi afundise-ke uMamKhize ukuthi ubhuti lo phela, ngoba ngithi uyamazi, ngoba vele babazana, uyamazi, uyamkhumbuza makushona ilanga ukuthi akenze ukuthi, yabo ezinye izinto uyazikhunjuzwa, kona okunye uyakwazi kodwa okuningi uyakukhunjuzwa. Hhayi wagcina engenile-ke esiporweni-ke Nkosi yami uMamKhize ukuthi umuntu wami lo, ngizomzama ngendlela engimzama ngayo. Uma kufanele ngimkhumbuze ayoxubha, ngizomkhumbuza. Uma kufanele izinto zakhe ngizibeke ngizikelise ngembala, uyelo, ublue, ugreen, la kuhlalani. Uyelo amaphilisi kusho ukuthi ku-safe, ugreen kusho ukuthi into edliwayo le angayidla, kusho ukuthi ubekelwe. So izinto zakhe zazibekwa ngama-colours ukuze asheshe akhumbule ukuthi kwenzakalani in each and every box enombala thizeni owawumakiwe. Hhayi angene-ke kulesi sikole uMamKhize kuze kuhlangane. Kepha-ke manje into emkhathazayo yinye, soloku ashada wafika kulo muzi, uZiggy nje akazamthinte nakanye. Imkhathaze le ndaba, akambe uzokwenza kanjani? Uyiqala kanjani indaba enje nomuntu o-Down syndrome? Let me make a disclaimer ukuthi njengoba ngixoxa le ndaba angixoxela ukuthi ngibabukela phansi abantu aba-Down syndrome. This is education ukuthi how do we treat abantu aba-Down syndrome. Ingakho bengikhuluma ngalawa ama-colours. These are normal people like you and I, and bayafundiseka and nje bayakwazi uku-communicate uma ngabe uzoba-understanda ngendlela yabo. Hhayi aqhubeke kuZamambo-ke, uzama iy'ndlela-ke manje Nkosi yami, uzangena enqunu manje embhedeni, alale aze ashuduzele, adunuse izinqa zibheke ngakuZiggy. Hhayi uZiggy vele ihone meke wayinika amaphilisi ayo nje velele idonsa izikhumba kuze kukhonkothe izinja emnyango. Kaphi into engizoyithini le. Ngelinye ilanga aplana ukuthi hayi yabona namhlanje siyahamba sinoZiggy sizoya ehlathini. Ihlathi-ke umhlaba wangakubo-ke unone kakhulu. Ama-fruits ngesikhathi ama-fruits esama ayazilengela nje, ogwava kusuke kubovu kulenga. Into ayeyazi ngoZiggy ukuthi wayeyithanda imvelo futhi ewathanda nama-fruits asehlane. So wayazi kahle ukuthi njengoba beye emagwaveni beye ehlahleni, ikhona into ezokwenzeka. Uzomfundisa umyeni wakhe ukuthi kufanele enze njani ukuze abe yindoda kuyena. Uthi hhayi-ke bayithathe-ke le walk-ke bahambe nomyeni wakhe, katshele noma wakhe ukuthi hhayi bayahamba-ke. Athi uma wakhe, hawu niyaphi na? Amchazele ukuthi hhayi sisashaya umoya kancane. Amnikeze ubhushu, unikeze indoda yakhe le ubhushu ukuthi bayogawula izinkuni. Hhayi kodwa uma kaZiggy ingamphathi kahle le ndaba, kodwa-ke abuye athi hhayi akamyeke ngoba bayajwayelana, bayafundana. Ekugcineni kosuku kuwumuzi wabo lo, mina yena ewumzali ngeke aphile forever. Kufanele kube khona umuntu ozosala amnakekele futhi amqonde ngendlela nabantu basekhaya kuwe bemqondana bemphatha kahle ngayo. Hhayi bahambe-ke uZiggy-ke uyimnumzane la eceleni kuphethe ubhushu ukokomele ukuthi bayotheza, ngiyotheza noMamKhize ma. Hhayi-ke bahambe bayotheza noMamKhize. Bahambe athi uMamKhize, hawu baba uyababona kodwa laba ogwavu asibabuka kulesi sihlahla baze bakude. Athi uZiggy, hayi ngizogibela mina, ngizokulandela labo ogwava uMamKhize. Hawu bahle ngempela nami ngiyawuhalela. Washo ajikijele ubhushu phansi azama ukugibela. Athi sathi uzama ukugibela esihlahleni, athi uZamambo, hayi myeni wami, ithi gibele mina ngoba mina ngimfushane, yabona mina ngimfushane, ngizogibela ngisheshe ngifike lapha esihlahleni. Hawu uZamambo egibela nwaye esihlahleni. Njengoba egibela esihlahleni nje akaligqokile iphenti uNkuzimalanga.
Nwaya. Ewuzigimile la phansi isibuka isiziconsa amathe sakuconsa amathe eceleni ihalela lamagwava le phezulu ewabonayo. Hhayi umama Mkhize yenze sure ukuthi inyathela igatsha negatsha ukale ubuso bukaZiggy ukuthi bume kanjani namehlo akhe. Wenza sure ukuthi njengoba enyuka nje engalifakile iphenti imilenze uyayilula imilenze omunye ujikijela kulela gatsha omunye awujikijele kulela gatsha omunye awujikijele azagcine egxamalaza phezulu. uZiggy usakhamisile ubuke usakhohle nokuthi ebebuka amagava uthe suka uZiggy wababaza ibhadi. Mama Mkhize inyoka Mama Mkhize inyoka. Uthi hawu baba iphi inyoka? Hawu Mama Mkhize inyoka, hawu Mama Mkhize inyoka. Uthi hayi gibela baba uzoyishaya inyoka. Athi hayi Mama Mkhize hlika ikhamisile inolimo olubovu Mama Mkhize izokulimaza. Uthi hayi ahlike-ke uthe mmehla nje wavele wambamba wamginqa phansi ebulala inyoka. Hawu wayiginqa inyoka khilike ngqi yawa inyoka bhu phansi. Hawu-ke wavele ubhushu nobhushu wavele bakhohlwa nokuthi bephethe ubhushu wawushiya kanjalo ubhushu wadonsa umfazi wakho uZiggy ngezandla. Hhayi ngejubane-ke manje nomama Mkhize useyadonseka-ke manje useyadonswa-ke manje kuyagijinywa-ke manje kubhekwe ekhaya kuyagijinywa kuyaqhubeka futhi kuyobulawa inyoka ngoba kuyacaca ukuthi inyoka ayizange ife kahle ngesikhathi eyibulala lapha ehlathini. Kuthiwa wathi mengena nje uZiggy ekamerweni labo wamjikijela lapha wakhumula ibhayi lapha wakhumula iphinifa lapha wakhumula umshuqulo lapha wamlahlela phansi wathi vula Mama Mkhize vula Mama Mkhize ngibulala inyoka vuka ngibulala inyoka. Hawu kusukela lapho sebehleze bebulala inyoka. Manje uZiggy uyahamba uyoxoxela unina le ndaba ukuthi mama mina ngiyibulalile inyoka kaMama Mkhize ngayibulala ngayishaya inyoka yaze yathi tsa yaphuma lo poison omhlophe lo okuwona lo osibulalayo mengabe isishayile. Ekugcineni zesula kanjalo-ke izinyembezi zikaZamambo zokulahla amasoka ngaphandle kwesizathu. Umshado wabo waba ilo owawunokuthula nothando ngendlela eyisimanga. Waze kwaba khona ngisho noZiggy-ke abancane abasebeqiqizela begijima la egcekeni. Kwakuyisimangaliso emndenini wakaMbatha kujabule wonke umuntu ekhaya. Kule podcast sike sakhuluma ngabantu aba-Down syndrome, sike sakhuluma ngabantu abama-autistics abaphila nge-autism. Ngizowalinka lawo ma-links walawo ma-episode down below so that nawe uzofundiseka ukuthi abantu abaphila ngalama conditions sibaphatha kanjani. Uma uyithandile le ndaba ngicela sihlangane kuma-comment section down below ungitshela ukuthi uyafisa yini siqhubeke ney'ndaba ezinye ezifana nalezi. Ngicabanga ukuthi uyithandile and futhi ithe ukupholisa kancane ingqondo yakho wahleka. Sihlangane on the next story time. Love and peace. Don't forget to like, comment, subscribe, share and become a channel member.